Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu. Ngiphathele esinye istory bafethu, but before ngiye-story ngicela ukusho ukuthi mawukuthi uyaqala ukungibona, ngicela ungasapholisa mase kuvela ugijime uyoklikha usubscribe, uklikhe notification bell. So this izobe uqala ukuthi njalo uma ngiphosta ama-videos uthola ama-notification. And mawukuthi uyabuya guys, ngithi nje welcome back bafethu. Ngibuye kahle and ngiyaxolisa ukuthi izolo ngigcine ngakwazanga ukuthi ngiphoste i-story, but nje engifuna ukunikhumbuza khona ukuthi asiwaskiphi ama-advert, ividiyo sayibuka nje yonke ize iyophela. And also bafethu sino-super thanks. U-super thanks-ke uyawuklikha nje ukunika ama-option amaningi, then uthi phohlo nawe kwi-channel just to make the channel grow. Kodwa nakhona awuphoqiwe guys, if kuwukuthi uyathanda kodwa uyafisa ukuthi ufake something to i-channel ukuze izokhula, you are more than welcome. Uzoya ku-super thanks, unama-option ahlukene, uzobona nawe ukuthi iyiphi i-option ehambisana nawe. Sisaku-super thanks, cela ukubonga abantu ababili abasiphe u-super thanks on Friday, okuwu-Zen Dunge, I hope ngilisho kahle igama lakho Zeni, noPhilile Mqadi. Ngithi nje bafethu uNkulunkulu anibusise kakhulu kakhulu, kwande la enithatha khona kube kuningi kakhulu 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 kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Without wasting your time, another day, another story. So isitori sethu sanamhlanje sibuhlungu kakhulu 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 guys. Isitori sethu mayelana nomama. Umama wayekade enefamily yakhe nje, yabo, beyifamily of 4, umama, ubaba ney'ngane ey'mbili. And then umama wakhulelwa ingane yesithathu. Mekhulelwa ingane yesithathu ba-right, bayi-happy family. Ubaba is very supportive, uyahamba ayofeed umama ama-cravings akhe, wenza sure umama ukuthi u-right, yabo nje. They are a very happy family and they are excited, they're looking forward to have le ngane le bobabili. Hayi kuhambe kushaye 9 months asike umama, ahambe umama esibhedlela. Mefika esibhedlela ebedane lo mama lo atete ingane e-Alpina. Eyi vele iqala inkinga lapho. Ubaba mese efikile-ke ethi uzobona umama, because kwathiwa angeke ekwazi ukuphuma same day, angazi for what reason. Hhayi ubaba mese efikile ezobona umama, avele nje athwale izandla ekhanda ethi lalela, angikwazi umlungu waphi lo walala naye la ukuze uthole le ngane, because le ngane le akuyona yami. Anginayo nje, angeke nje ukuthi ungathi uthandana nami uzale umlungu. Hayi bo, kuthiwa ngaleso sikhathi ayengakadumi kakhulu kakhulu ama-Alpina yabo. So athi nje ngeke ukuthi uthandana nami uzale umlungu, shuthi kwalezi ezinye iy'ngane akuzona ezami, uyazi wena ukuthi walala nobaba ukuze uthole lezi ezinye iy'ngane. Hhayi, athi umama Nkulunkulu wami, baba ayikho lento echazayo mina ngazi, yabo. Athi nje lo baba angizingeni. So ubaba abuyele ekhaya apakishe umshaya, cabanga umama umshiye esibhedlela and umama kusazomele ephume esibhedlela, yabo, njengomuntu obenomkhwenyana o-right. Kuthiwa ethi ayamchazela amanesi, athi nje angifuni ukuzwa lutho. So ubaba afike ekhaya apakishe umthwalo, kuthiwa wahamba ubaba, bangaphinde bambona. Eyi kuthiwa lo mama lo akhulekisile ingane kanzima guys, kanzima nje kuthiwa yayilala incela amanzi because umama wayengasebenzi futhi. So umama agcine esene-anger towards le ngane ukuthi yazi nje le ngane yona ifike yabulala le family abenayo because she had the perfect family. Kodwa nje ukufika kwale ngane kuvele nje kwamfikela ney'nkinga, yabo. So le ngane wayehlezi nokungayithandisisi. Hhayi kuhamba isikhathi, ikhule ingane, kudume le nto leyo ukuthi abantu abama-albino bayathathwa, yabo, iy'nyanga ziyabasebenzisa nani nani nani. Eyi ingane yakhe iphila kanzima guys emphakathini nje, iphila ngokuhlezi, yabo, ithi iyahamba nje ibona abantu mhlawumbe bemisa imoto befuna ukuyithatha iphunyuke, yabo, yahlezi iphunyuka nje, kodwa kubonakala ukuthi bayayidinga. Hhayi uthi lo mama-ke, kuthiwa lo mama-ke angena oxoxayo, kuthiwa lo mama lona a-receive i-call-ke kwaleyo namba yakhe, akazi nokuthi babeyithathephi. Inyanga thizeni itshela ukuthi mina ngiyinyanga, ingamtsheli kodwa ukuthi ubani, iyinyanga and wena unengane and leyo ngane yakho iyadingeka kakhulu, ingane yakho iyi-asset, yezwa. Siyayidinga kakhulu and masingayithola impilo yakho ingashintsha for life. Yebo, kuthiwa lo mama usho ukuthini kimi ngempela ukuthi ngazongitshela ingane yami, abuye ahlupheke umama. So ethi umama usho ukuthini uma uzongitshela ukuthi ingane yami iyi-asset, angiyini ingane yami, what does that even mean? Athi lo baba lona ngizokushiyela inamba yami mase ushintshe umqondo uwutshene. Eyi kuthiwa lo mama ahlupheka ashizile, uboleka ngisho imali komashonisa, impilo inzima, akanamina, akasebenzi, baphila kabuhlungu, yabo. Lo mndeni waziwayo ukuthi uyahlupheka and ngesikhathi washiwo ubaba wakhona kade be-right, nabantu basizakele ngaye kunokuthi bemsize. Eyi kuthiwa lo mama lo ahlupheke. Kuthiwa hhayi lo mama lo ngelanga ahlale phansi, athi lo mama unenyanga. Kuthiwa lapho omashonisa basemfuna ngisho umbulala,
because wayeboleka imali engasebenzi ndawo. Thole umama akhumbule ukuthi hayibo kunenyanga yake ngamfonela kanje kanje kanje. Mese ehlala phansi ecabange ethi yini yabo kufika imicabango ekhanda lakho ukuthi nje yazi kungaba ngcono khona ukuthi ingane yami ihambise mina ilentuzane imali yayo idliwe yimi kunokuthi igcine ibanjwa abantu bese bona kuba yibona abadla imali leyo bebe-rich for a lifetime ngengane yami. Qala usathane ungene kulo mama. Lo mama ezama ukulwisana nalo sathane uthi usathane yabo nje wena uma ungadayisa le ngane uzoba rich for a lifetime. Uthi kwangathi nale nyanga hlampe yabo kuthiwa kwangathi naye hlampe khona into emkhothela zona ngoba nje wayevele lokhu ecabanga leyo ndaba kuthiwa vele yafona yamtshena same thing la becabanga ukuthi u-aware ukuthi ingane yakho vele ayiphili kahle. Uthi lo mama kuthiwa lo mama wayezesola ukuthi le ngane le hlampe uye lo baba lo olokhu ezama ukuthi ibanjwe yabo. Cause waze wamtshela ukuthi yena ngiyafana uma unganginiki le ngane le khona umuntu ozoyithola and uzoba rich impilo yakhe yonke ngenxa yengane yakho wena ubuhlukumezeka ubuhlupheka kanje. Kuthiwa lo mama lo one day afonele lo baba-ke amcela athi ngicela ukukubona sikhulume kahle but endaweni elentuzane eyihlane la esingeke ikwazi ukuthi sikhulume yabona kusiziwe abantu and singakhulumi over the phone yabo. Kuthiwa bexoxe ngalo baba bebuze ukuthi uma kuthiwa ngiyayenza into ngamele ngenze kanjani. Lo baba hhayi khululeka mina ngino-connection nabantu esingasebenzisana nabo abantu abazokwazi ukuthi beyithole le ngane. Wena nje kumele wenze sure ukuthi ikwi-disposal yala bantu so that la bantu bezokwazi ukuthi beyi-access because le ngane yakho ihlakaniphile iyashesha ukubona uma ngabe yabo izinto ey'zobheda. So kumele kube khona abantu abazoyithola le ngane beyithathe bese-ke bona bazobe sebebona ukuthi benza kanjani ngayo and then kuzoba ngazo ingane yakho izobulawa vele has to ukuthi ibulawe. Then mase ibulawiwe izoya emoshwari mina nginemoshwari khona imishwari engisebenzisana nayo then sizoyenza i-plan. Hhayi kuthiwa athi lo mama hhayi athi ngisazocabanga kuthiwa ahambe kuthiwa asho amakhola ey'kweletu ngala nangala yabo. Kuthiwa naye nje mebuka ihlupheke vele enyanye bebuka le ngane ukuthi la esikhona nje kungenxa yale ngane yabo. Kuthiwa hhayi efonela inyanga ayitshela ukuthi hhayi amngeni. Kuthiwa-ke lalelani i-plan. Kuthiwa-ke umama-ke walentuzake wahamba-ke wathi ufuna ukuhamba eyovakasha kubo. Wayengekubo lo mama. Kuthiwa athi ufuna ukuhamba eyovakasha kubo uzoyishiya zodwa iy'ngane and lezi ngane zingamantombazane zonke. Kuthiwa uma ey'shiya zodwa iy'ngane kuthiwa-ke zangenelwa yigebengu. Uma yingena igebengu zayithatha-ke le ngane-ke. Hhayi ingane kuthiwa uyifayitha-ke yazama ukulwa kuthiwa hhayi baze bayilimaza ngampela ingane bayibulale-ke. Hhayi nhlanhla leyo-ke umama kuthiwa ayithole kuthiwa-ke kuthiwa-ke ayishaye-ke lo ayibulale ayishiye kanjalo kodwa bangayithathi yabo. Kuthiwa lezi ngane ezinye y'cabanga i-trauma engaka for iy'ngane zakho nawe awusayicabangi-ke i-trauma engaka ukuthi ingane uzofike u-traumatize yona lo oyibulalayo uphinde uzo-traumatize nalezi ey'zosala naye. Kuthiwa bengayithathi ingane bevele nje beyilimaze bengayithathi. Kuthiwa uma bengayithathi ebuye-ke ingane zisho zifonele zisho ukuthi hhayi ubuthongo ngakhona abuye-ke Nkosi yami-ke bebuyise ethi angazuthi akazilutho. Kuthiwa ingane-ke eyithathe-ke mese yasho ukuthi ukhona amathuna emqameni khona i-funeral parlour abeyijoyinile kanti le funeral parlour yale nyanga kuthiwa hhayi yenzela phela ukuthi kungabi obvious yabo. Kuthiwa ayithathe-ke umama ingane ayifake kwi-funeral parlour yalo baba. Hhayi kuthiwa nje ifamily ifike-ke yabo sekulungiselelwa umngcwabo. Kuthiwa ahambe nabo yabo uhamba nabo nje behambe beyo-recognize-ke phela nihamba niyibona ingane yenu before ukuthi ihambe iyongcwatshwa nithi. Kuthiwa hhayi nangempela lo mama ahambe nayo ifamily ayibone ngampela Nkosi yami uyena umntwana wami. Kuthiwa-ke mase kushayela ngayo lelo lokuthi niyamlanda ngenxa yokuthi nizomngcwaba. Kuthiwa hhayi nangempela-ke lo mama lo wahlangana nabantu basemoshwari. Mase ekhokhela ukhazini wakhe kuthiwa khona ukhazini wakhe wakhuluma naye amkhokhele wayekade ezohamba naye vele amcela athi mfethu uzoba nemali uma uzovuma ngenze le nto vele ingane besishonile kodwa ngoba isishonile yazi ukuthi la bantu bayimali kanjani kanjani. So uma ngabe beyimali kanjena khona umuntu othe ufuna ukuyithatha uzomnika imali ngiyithole impilo yami yonke kunokuthi ingane vele idliwe umhlabathi. Kungcono sidle imali ngoba uzomnika nawe isheya yakho. Hhayi kuthiwa nje kukhulunywa nje usewufakile u-500,000 kwi-akhawunti unyaka ndini lo. Hhayi kuthiwa nangempela
nokhazini avume-ke amvale ngaleyo mali amvala ngayo esingazi ukuthi imalini. Hhayi kuthiwa kuhanjwe-ke kubuywe-ke emoshwari. Kuthiwa uma kubuya emoshwari bahamba nehlahla nje bayakhuluma benza zonke izinto nokhazini ingane ayikho phakathi. Useyithathile inyanga ngoba esefake no-500,000. Hhayi kuthiwa uma kufikwa ekhaya-ke behlale-ke kubekwe-ke uyazi ukuthi phela kuyabona umuntu before angcwatshwe. Hhayi kuthiwa uma sekuhlekiwe-ke mase-ke ethi uma wakhona uzocela ukuthi bembone ekuseni yabo, bengamboni manje ntambama. Ucela ukuthi ebonwe kusasa ekuseni. Bemlalele bengazi ukuthi what was the reason behind because umuntu uqale ebona efika mese phinde uyabonwa ngakusasa. Bengazi ukuthi what was the reason behind ukuthi uma wakhona ethi akabone ekuseni but siyifamily understand-eke ukuthi phela umuntu nomuntu wenza into yakhe ngengane yakhe. Hhayi kuthiwa nangempela ekuseni-ke kwenziwe-ke yabo kuthiwa-ke mase-ke ezobona before aphume umuntu aye entendeni yabo yomngcwatshwa. Kuthiwa-ke ifike-ke ifamily yonke-ke kuthiwa avuma umama ukuthi izobona. Wazi kahle ukuthi there is nothing ebhokisini. Kuthiwa hhayi umama-ke athi abavule-ke ibhokisi-ke kuthiwa hayibo uma livula ibhokisi obaba bavula ibhokisi kuthiwa bekhamise bonke bebabathi kuthiwa hayibo akukho muntu la. Hayibo kuthiwa umama akhalaza hayibo uqhuze phansi athi ngichaza ukuthini uma nithi akukho muntu. Kuthiwa nokhazini lo wathi hayibo umuntu bekhona. Kade ngikhona mina yimi ebengiphethe ihlahla sihamba naye umuntu simthathile emoshwari sahamba naye saze sazofika la ekhaya. So nje angi-understand ukuthi ngithini uma nithi umuntu akekho. Hayibo kuthiwa kunentuzane bonke abantu kuthiwa kukhalwe-ke manje ukuthi hayibo kwenzekeni. Kuthiwa umama wakhona esho kuqala. Kuthiwa ukhazini asho kuqala athi ukhazini kodwa kwake kwashiwo kwathiwa la bantu laba abakanje abashoni bayanyamalala. Hhayi kuthiwa nje nomama wakhona athi hawu yazi uqinisile angifakazele kodwa uyakhala. Eyi kuthiwa kumangalwe-ke manje eyi kube nje nolokhu kudidiseka cause phela kumele ngabe umngcwabo manje yabo. Eyi kuthiwa alentuzeke kuthiwa-ke athi-ke kuthiwa-ke mase kuthiwa-ke ayi manje mama-ke njengoba wengane sisenze kanjani kwenziwe njani ngoba phela sesikhona naye ingane ayitholakali yabo asazi kwenzakaleni kuyaqhutshekwa nenkonzo kwenzakalani. Kuthiwa athi umama hhayi asiqhubekeni ngoba phela ibhokisi selikhona mhlampe uyobuyela angazi nami kokwenzakala kanjani because soze sithi asingcwabe kanti mhlampe bekumele singcwabe noma singekho isidumbu. Hhayi kuthiwa nje hhayi bebabaza abantu hhayi cha singabe-excuse kodwa futhi bebenakho ukuthi phela babengabajwayele abantu laba ukuthi nje naye uwumuntu onormali uyashona nje impela angcwatshwe njengomuntu wonke. Babehlezi bezwa leyo nkulumo ethi akashoni umuntu uyanyamalala yabo. Hhayi ngikutshena ukuthi-ke kuthiwa-ke kwangcwatshwa ibhokisi eli-empty-ke. Hhayi kuthiwa lungcwatshwe ibhokisi kuthiwa hhayi ingane yamupokela umama yamubonisa ama-flames. Kuthiwa wayengakwazi ukulala kuthiwa wayeyibona njengoba injalo. Kuthiwa imtshene ukuthi kuyimanje nenziwani. Imchazele ukuthi kuyimanje ngenziwa u-1 no-2 no-3 no-4 ngenxa yakho. Kuthiwa kusamazama ukukhala lo mama ethi ayigqine seyiphuphe iza kabi ingane yezwa atshe yafonele-ke isangoma sakhe asitshele ukuthi hayibo ngeke angikwazi ukulala ingane le iyalentuza iyangipokela manje angisakwazi ukulala ebusuku iyafika ifika samuntu ozongibulala kwenene. Kuthiwa hhayi ithi inyanga woza ngizoyivala. Hhayi kuthiwa ingane ingavaleki. Kuthiwa ingavaleki kuthiwa hayibo ingane imuhluphe umama ithi nje uzowuqoqa wonke umphakathi uzowutshena iqiniso ukuthi ngikuphi ngenzani kanjani wangidayisela bani. Eyi kuthiwa umama Nkosi yami uyabo kuthiwa ezace-ke manje eqale ey'bambe kuthiwa kunzima eyabikelwa njalo uma kuhlwa ukuthi awe mayiyeza le ngane. Hhayi kuthiwa nenyanga igcine ngalo 500,000. Kuthiwa yathi umama hayibo wathi ngizoba rich for i-lifetime. Kuthiwa nje inyanga ayisamphenduli umama. Uzosho kanjani? Uzosho kanjani ukuthi yena yayimthembise yabo hlampe obani miliyoni ngoba phela uzoyifayitha kanjani into ekanjalo yabo. Kuthiwa nje ithi inyanga ungangibhedeli mina wemama inkulu kabi leyo mali u-lifetime vele lowo from umuntu ohluphekayo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke lo mama lona-ke alentuzeke. Kuthiwa azama ukuyigqinisa kuthiwa ingane ibe la ithi uzowuqoqa umphakathi wonke umuntu wayekhona emngcwabeni bonke abantu bendawo uzobaqoqa ubabeke la uqoqe umndeni wami lo wakini owawuqambela amanga wathi mina ngilentuzile wathi mina nginyamalalile ubulazi iqiniso. Hhayi kuthiwa umama akhala Nkosi yami kuthiwa eze ethi ngiyaxolisa ngane yami zibuze iy'ngane hayibo ma kade ngilokhu uzoyaxolisa ngane yami. Kuthiwa athi hhayi akulutho kuthiwa wathi nje uzowuqoqa
umphakathi uzowulanda. Kuthiwa ayi umama-ke hamba yabo enduneni afike asho ukuthi hayi bo, nginenkinga ngicela ukuqoqa nje abantu bonke ababekhona yabo. Ehambe engena yena umuzi nomuzi uyabazi abantu ababekhona phela omakhelwane. Abize bonke omakhelwane abatshele ukuthi ucela beze emzini wakhe begcwale umzini wakhe. Hhayi kuthiwa befika kuthiwa ingane ipoka ngisho emini, hhayi ebusuku imfikela emini izomtshela futhi wena unamanga uzobatshena abantu. Kuthiwa imkhombisa ukuthi buka ngenziwani. Yayibona into engenziwayo imchazele ukuthi kuyimanje bangenza u-1 no-2 no-3 ngenxa yakho nemali nokuthanda imali. Hhayi kuthiwa ngicela ukutshela ukuthi umama awuqoqe wonke umphakathi awubeke la. Kuthiwa wabalandisa isitori ukuthi hayi bo kwenzeka kanje kanje kanje. Eyi kuthiwa umphakathi wamenzani. Kuthiwa wamenzani umphakathi, kuthiwa washawa umphakathi. Wathi esumshayile umphakathi wanaba ukubona ube yinebethoni. Kuthiwa ngisho iy'ngane zakhe zayingamzwisi zithi hhayi uyakudizeva. Zithi nje uyabo lokhu akutholayo ma, kuthiwa nazo zisho zithi nje uyakudizeva. Uyacabanga ungadutshukelwa ngisho iy'ngane zakho zithi hawu isona esinawo sona sibulala udadewethu sasimthanda thina udadewethu sasingenankinga naye ukuthi unjani. Thina sasimbona efana nathi. Eyi kuthiwa mfethu washawa umama waba yinebethoni yezwa. Kuthiwa kwamele eyoboshwa kwabona ngathi ngeke akakwazi ukuyoboshwa kumele aqale esibhedlela mhlampe usengaboshwa later. Hhayi kuthiwa-ke umama-ke wangasavayivaki naye washona kanjalo-ke umama. Kwayimali lezo-ke kushuthi zagcina yidliwe yilezi ngane lezi ezasala. But nje ayikho enye imali awayithola, wayithola lawo 500,000 kwaphela kanjalo kwathiwa uzoba rich for u-lifetime. So siphela lapho-ke isitori kwalowo 500,000 wayengakawudli because kuthiwa ingane yashesha nje ukumbonisa ama-flames. Kwaphela kanjalo-ke nomama, kwaphela kanjalo ngengane yakhe. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope bafethu nifundile something kuso. And also guys, ngiyacela ningayeki uku-engage kuma-comments nisho ukuthi nicabangani ngama-stories ethu. Ni-comment-e guys, ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele bafethu. Thank you so much, ngiyanithanda.